Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze emininjeni. My learned friends provided us with a memory stick that contains one document that we were short of. Seliguqelo lesithathu icala lokuzama ukubulala elibhekene noVusumuzi Khet Matlala nabane kasolwa nabo enkantolo ephakeme yaseGoli. uMatlala nasolwa nabo babhekene ke namacala angama-25. We want is for more people to get injured and more people to get hurt. We don't want this. Namhlanje liyaqhubeka uhlelo lokuthuthwa kwabantu abadabuka kwelaseMalawi ngamabhasi eShewde eThekwini. Lokhu njengoba uhulumeni uthembisa ngokuthi ulithathela phezulu udaba lwabokufika abakuleli ngokungemthetho. I think it's a big moment for the United States of America, thanks of course to the President's leadership and the hard work of the entire team. Amazwe okuyimelika ne-Iran amemezela ukuthi asefinyelele ezivumelwaneni sokubeka phansi izikhali empini eseqhubeke kusukela ke ngoNhlolanja yaba ke nomthelela emhlabeni jikelele. I think if we're being honest, Mexico, I think they're ranked 15 in the world, and we are 60th if I'm not mistaken. It was going to be a difficult game either way. Kanti uma sibheka kwezemidlalo ngemva kokuthi abalandeli bezwakalisa ukudumala ngendlela bafana edlale ngayo emidlalweni wayo wokuqala wendebe yomhlaba, abadlali beqembu lesizwe bathi ke bakulungela ukwenza kangcono emidlalweni wesibili neCzechia ngolwesine kusihlwa. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili kwe-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo nakwe-SABC le hayi igama lami nginguDaud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili emini nje. Ithimba labameli bakasomabhizinisi uVusumuzi Khet Matlala lifuna umyalelo wenkantolo ophoqa umbuso ukuthi udalule ubufakazi obuthile obungakakhishwa. Lobu bufakazi ebuhlanganisa izitatimende zabanye bofakazi, izithombe ze-CCTV kanye namarekhodi okulandelela ukuhamba kwezimoto zamaphoyisa ezasetshenziswa ngesikhathi kuboshwa uMatlala. uMatlala kanye nabasolwa abane bavele enkantolo ephakeme yaseGoli. uMatlala ubhekene namacala amaningana ukubandakanya ukucija itulo lokubulala nokuzama ukubulala uTebogo Thobejane, usomabhizinisi uJosi Banyoni kanye noDJ Vetis. Abameli bakaMatlala bafuna umbuso udalule ubufakazi ukuze bakwazi ukuzilungiselela ukuqulwa kwaleli cala. The one we sorted out this morning, I can place on record that my learned friends provided us with a memory stick that contains one document that we were short of. I've not had opportunity to properly consult the document to see that we are happy with that. Phakathi kwezinto ezifunwa ithimba labameli bakaMatlala kubalwa nesitatimende kuthiwa sanikezwa ngufakazi wombuso ophikweni oluzimele oluphenya amaphoyisa i-IPID. Since we are on the eve of this trial, we literally less than about a month away from this, is for us to have interlocutory applications. So as far as we can try and sort this out, we are endeavoring to do so. Umbuso uphendula ngalokhu ukuthi usuyithumele yonke imininingwane edingakalayo. My Lord, the document that was provided this morning to the defence, I'm just in mitigation for the state, is that this document was already provided on the 15th of January. So there must have been a slip somewhere. Abamangalelwa bazobuyela enkantolo ngolesithathu njengoba kube nezihibe ummeli wommangalelwa wokuqala engekho enkantolo. Ungqongqoshe wezobulungiswa nokuthuthukiswa komthethosisekelo uMamluku Kubayi uthi uhulumeni uzolisukumela udaba lwabangena kuleli ngokungemthetho. Ukubayi usho kanje esithangamini nabeyindaba ePitoli izolo nalapho egcizelele ngeinyathelo eseyithathiwe ukubhekana nale inselele. Ikomiti longqongqoshe ababhekene nezindaba zokufuduka livumile ukuthi ukungena nokuphuma kwabantu abangenazi imvume kuleli kuseyinselele, kanti uKhubayi uqinisekise nokuthi abashayi indiva izikhalo zabantu bakuleli. Currently, there is heightened vigilance across all ports of entry in all the three modalities, one in terms of land, air and sea. Well, sometimes we think that when we talk about borders, we're talking about land only. So all the borders that which we call ports of entry to South Africa or exiting South Africa. Umnyango wezasekhaya uthi siqalile izinguquko ohlelweni lwawo lokusebenza ukuqeda ngenkohlakalo.
we are using facial recognition and machine learning to check whether your travel document is authentic, to match your face to the photo on your passport. And when you arrive in South Africa, you will be looking into a camera again so that we know the person who has arrived is in fact the correct person who has been given permission to arrive. Leli komiti lithi ukuze iNingizimu Afrika iphumelele ekuxazululeni lenselele kuzomela uhulumeni wakuleli usebenzisane nohulumeni base-Afrika ukubhekana nokufuduka okungekho emthethweni. The Department of International Relations and Cooperation will continue to engage SADC and the foreign ministries of affected countries to coordinate reparations protocols, share operational information, and ensure that actions taken are consistent with regional commitment and mutual assistance arrangements. Uhulumeni uphinde waxwayisa umphakathi ngokusetshenziswa kwamavidiyo nezithombe ezingumbombayi ezinkundleni zokuxhumana ezahlukene. Namhlanje liyaqhubeka uhlelo lokuthuthwa kwabantu abadabuka kwelaseMalawi ngamabhasi eShowed eThekwini ngemva kokuthi amabhasi okuqala ethutheka abantu abangaphezulu kweyinkulungwane izolo. Ukuzwa kabanzi amalungana ke nalo lolu daba ke sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uNonhlakanipho Magwaza. Nonhlakanipho, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini sibonile ke kusuka umsindo lapha ekseni. Yengabe ke lihamba kanjani ke lolu hlelo lokuthutha kwabantu bokufika? Angibingelele Dawudi, ngibingelele nombukele ekhaya njengoba usho nje uye kwaba khona umsindo ekseni ngale nkathi kufika ungizwe emchune esuzobheka ukuthi ngempela bayahamba yini abakufika baseMalawi namhlanje. Uthe engakalibeki nje engakasondeli naseduze kwabo babe beqala bemphimisela ngamagama akhe kahle zewashe ethi abahambe besho nabo ukuthi abahambe kube qondise kuyena ungizwe kuthiwa naye akahamba akasuke la abamdingi la kodwa ke akazange ahlala uthe qhu wasebuya yahamba ke kodwa ke abekhona amaphoyisa ezoqapha isimo nabaholi noma iziphathimandla zakhona eMalawi neziphathimandla zakhona la KwaZulu Natal zakwazi ke ukuthi zidambise ilaka kade likhona la ekseni. Njengoba ubona ke nje Dawudi ukuthi imithwalo isobhokweni ibhasi lokuqala namhlanje engathi selihambile libangise eMalawi kodwa ngaphambi kokuthi lihambe bazoqala futhi check baqinisekisa ukuthi abantu abasebhasini nelist ekhona lapha ebhasini kuyahambelana bekufanele ngabe bahambe ngomgqibelo ke Dawudi kodwa kwasho ukuthi ke ama list akade ekhona ngomgqibelo ilist yala eNingizimu Afrika nelist yaseMalawi ayihambisani kwafanele kuphoqeleke ukuthi ke kugodlwe bangakwazi ukuthi bahambe ngomgqibelo yize amabhasi abesekhona kodwa ke izolo kukwazile ukuthi kuhambe amabhasi awu8 okwamanje kusahamba abantu besifazane izingane nabakhulele kodwa abakhulelwe kakhulu mhlamba sebeno 9 months bona baqale bacheckwe la baxilongwe abezime ephuthumayo ukuthi bakulungele yini ukuthi bangahlala ebhasini ngoba uhamba bazolithatha manje luzothatha izinsuku ezu3 bazodlula futhi emazweni amabili ngaphambi kokuthi bafike ekhaya eMalawi kodwa ke sitholile ukuthi ngawo futhi umgqibelo labo kade behlolwa abakwazanga ukuthi bahanjiswe bagodukiswe laba bakhulelwe kakhulu baphoqeleke ukuthi bahanjiswe ezibhedlela okuzwile futhi ukuthi abanye babo labo kade sebephuthunyiswe ezibhedlela ngawo umgqibelo batetile omunye utete amawele kuthiwa khona ke abanye abatetele khona la kule ndawo le abahlala kuyona okwamanje sikhulumile futhi neziphathimandla zakhona eMalawi ziyasho ukuthi abantu baningi ngalendlela eyisimanga mhlambe badlulile la ku7000 abantu abala so amabhasi lawa awu8 ahambe izolo namhlanje kulindele ukuthi kuzophuma amanye futhi amabhasi awu8 alibangise khona eMalawi nakhona futhi namhlanje kuhanjiswa izingane nabantu besifazane nalabo abakhulelwe kodwa hayi laba abakhulelwe kakhulu amadoda nalaba abanye bazohamba meliqhubeka iviki khona amanye futhi amabhasi ekuthiwa azofika bona ke nabo futhi basazoprocesswa bazoqala la eNingizimu Afrika baprocesswe ukuthi banikezwe izincwadi ezishoyo ukuthi bayahamba baphinde futhi eMalawi bayoprocesswa futhi nakhona beyoprocess uqinisekisa ukuthi ngempela abakhona yini eMalawi ngaphambi kokuthi banikezwe amabhangela lawo afaka
ifakwa la esandleni okuyiyona passport yabo ukuthi bangene ebhasini ukuze bagoduke. Okwamanje sisalinde ibhasi elinye elilandelayo ukuze kuhambe futhi enye futhi igroup yabantu besifazane nezingane ekufanele bahambe namhlanje. Kuthiwa ke ayeza amabhasi siningi kodwa isikhathi esedlulile ibhasi lokuqala selihambile engakafiki ibhasi lesibili. Angibuyele kuwena Dawudi. Sibonga kakhulu umbukeli uyena kuNonhlakanipho Magwaza esibikela bukhoma eseshewude esifundazweni eKwaZulu Natal. Amazwe okuyiMelika neIran amemezele ukuthi afike esivumelwaneni sokumisa impi ephakathi kwawo. Umengameli waseMelika uDonald Trump ubhale enkundleni yokuxhumana iTruth ethi ugunyaze ukuthi kuvule umzila wemkhumbi iStrait of Hormuz okuyindawo ephuma imkhumbi ethwala uwoyela eIran. Lesivumelwano okulindeleke ukuthi sicikicwe ngokusemthethweni ngolesihlanu eSwitzerland kulindeleke ukuthi sipheze ukuphalala kwegazi phakathi kwamazwe abambene ngezihluthu kuphinde kuvulwe nomzila wemkhumbi ethwala uwoyela iStrait of Hormuz. Yize kusanezinkinga ezingekaxazululwa ngalolu daba, kepha abaholi bamazwe asezwenikazi Europe kanye naseMelika basamukele lesivumelwano. I think it's a big moment for the United States of America, thanks, of course, to the president's leadership and the hard work of the entire team. Three things that I think are important for the American people just to appreciate about what this deal does for all of us as Americans. Number one, this is the immediate opening of the Straits of Hormuz and, of course, the lifting of the naval blockade that we've had on Iran along with it. The number two thing that it means is that Iran will never have a nuclear weapon, and not just pursue a nuclear weapon, but procure or try to buy a nuclear weapon as well. That's built into this agreement. Ngakolunye uhlangothi izakhamuzi zakwa-Israel azigculisekile neze ngalesivumelwano. I don't think it's going to last because the Iranian vowed to annihilate Israel. So when you sign an agreement with them, it just delay of their goals to destroy Israel and America. And I wish there were peace between Israel, Iran, but it's not gonna last, sorry. I'm not very happy about it. I think it will last maybe 2 years until Trump is ending his term, and then we'll go back to the same thing. Elase-Iran liqinisekisile ukuthi lizobeka phansi izikhali kusukela namhlanje ebusuku, kanti zizoqhubeka izingxoxo mayelana nohlelo lwayo lwenuzi. Mbukeli sathi qu eyitolo kanti siyabuya ke nezinye izindaba zosuku ngemva kwekhefu ngayindawo. Mbukela ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele ngikukhumbuza ukuthi le ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngumjalo bazo. Umndeni wakwamakhaya eKranskop kwaZulu Natal olahlekelwe yilungu lawo lomndeni elishoneleke eRussia ngasekuqaleni kwalonyaka ngemva kokuthathwa ke lethenjiso ukuyoqeqeshelwa noma ke liyoqeqeshwa njengabanye babaqaphi ukholelwa ukuthi usuzokwazi ukwamukela isimo njengoba isidumbu sikaSihle emakhaya sesibuyiswe eNingizimu Afrika selokashona eRussia ngasekupheleni kwenyanga uNdasa. Usihle Makhaya wayeyingxenye yabayi-17 baseNingizimu Afrika abayengwa ngokuthi bazothola amadlelo ahlaza ngokumsebenzi njengoba bathathwa bethenjiswa ukuthi bazothola ukuqeqeshwa kwelaseRussia njengabaqaphi kanti bayakhohliswa. Bagcina sebezithola impini eqhubeka phakathi kweRussia nelase-Ukraine. Ukubuyiswa kwesidumbu sakhe kungenelelwe uhulumeni njengoba wengameleze ukuthutha nokuhlaliswa kwabantu esifundazweni usiboniso Duma ehlanganise ithimba ebexhumana kakhulu nomndeni selokhu kwezwakala izindaba zokushona kaMakhaya ekupheleni kukaNdasa. Umsebenzi wethu ukuthi umndeni wakamakhaya sizowulekelela bashilo ke bathi hayi at least kukhona noma ke inxeba livulekile sebezokwazi ukuthi bathole lokho kuthiwa iclosure ukuthi ke uNkulunkulu usebenzele umusa ukuthi bolithinta ithamba abanye abazali ingane ziyadlula emhlabeni bangakwazi nokuzibona ukuthi nje at least ithambo labo laphelele lapha. Abomndeni wakamakhaya bakholelwa ukuthi sebezokwazi ukuvala isahluko sokuthi ilungu labo alisekho emhlabeni njengoba sebezolifihla ngesizotha. Ngiyabonga kakhulu kubaba uDuma MEC bonke nokusebenzisana kwabo nobaba Sibiya obelokhu owasabela basabela ngokusheshsha mabeluza udaba lwami. Ngibonga kakhulu indlela esibambisene ngayo bebelokhu bengibheka usuku nosuku kwaze kwafika lana. Ithemba benginalo
ngiyabonga kakhulu kukho konke abangisize ngakho. Ngiyabonga. Umndeni usuqalile nokwenza amalungiselelo okufihlwa kaSihle Makhaya okulindeleke ukuthi angcwatshwe ngomgqibelo eKranskop esigodini sakwavuka phansi. Inhloko yamaphoyisa omgwaqo eGauteng uSamuel Mashaba usemisiwe emsebenzini ukuze ezobhekana nenyathelo zokuqondisa izigwegwe lokulandela ukuphuthela kwakhe ubufakazi eKhomishaneni kaMadlanga. uMashaba uqede ubufakazi bakhe ngaphambi kweKhomishana kaMadlanga ngoLwesihlanu nalapha ephekwa ngembuzo mayelana nezidakamizwa zohlobo lwecocaine ezashaqwa ngamaphoyisa eArlington ngo-2021. Obehola ubufakazi kuKhomishana uAdvocate Lee Seagles Ncube wehluleke wancama ukuthola incazelo ecacile kuMashaba obeloku emile kwelokuthi akasakhumbuli lutho ngezingxoxo zakhe zeWhatsApp. Kepha-ke zikhona izinto azivumile ebufakazini bakhe eseziholele ekutheni amiswe emsebenzini. Kusasa kuzobe kuhlangana iminyaka engama-50 kwenzeka izibhelu zaseSoweto ngo-1976 nalapho abafundi babebhikisha bephikisana nokufundiswa ngolwimi lwesiBhunu. Uhlelo lwe-SABC Expressions luzobe lisakaza ngokukhethekile eHector Peterson Memorial namhlanje. Kanti ukuzwa kabanzi ngalokhu sixhumana-ke nomethuli-ke walolu hlelo u-Azaria Khoza. Azaria, asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala emini besacala nje usichazele ukuthi yini ezobe iqukethwe uhlelo lwenu olugxile osukeni lwentsha namhlanje. Ake mbukeli sibonge kakhulu ngibonge nakini lapho e-studio. Namhlanje siyithimba lezindaba ze-SABC kanye nohlelo labantu abasha Expressions silapha eSoweto ukuzobungaza iJune 16. Njengobona mbukeli lapha emva kwami amalungiselelo ayaqhubeka ukwenza isiqiniseko ukuthi konke kwakusasa mbukeli njengoba sibungaza ilanga labantu abasha nje kuzobe kuhamba kahle. Joining me right now lapha ohlelweni uBabdube ungumqondisi walapha eHector Peterson Museum. Babdube ngibingelele ngikwamukele lapha ezindabeni zesizulu ku-SABC 1. Ngiyabingelela Azaria ngibingelela nababukeli ekhaya. Siyazi ukuthi abantu abasha balapha eNingizimu Afrika ziningi ingqinamba kanye nezihibe ababhekana nazo. Abantu abasha sebamanqika ngokucelebrate noma ukubungaza amalanga afana no-June 16. Ingabe mhlambe kubaluleke kangakanani ukuthi lelanga leli siqhubeke nokuthi silibungaze iminyaka yonke? Kubaluleke kakhulu ikakhulukazi abantu abasha ngoba kwaku into eyenzeka ngo-1976 yenziwa yibona abantu abasha. So mabelibungaza kufanele ngaso leso sikhathi baphinde bafunde ekuthini kwenzekani ngalo 1976 yini le ayaphoqa ukuthi abafundi bango 1976 bamashele ibantu education. Sibonge kakhulu mbukeli siyakunxusa nawe lapha ekhaya ukuthi uhlanganyele kunye nathi siyithimba le-Expressions khona la kunqa phambili u-SABC 1 Mzansi Foso sizoba bukhoma ngehora lesine mbukeli sobe sidingida izinhlelo ezahlukahlukene eziphathelene nalolu suku esobe silibungaza kusasa nanokhetho ukuthi ngabe kubaluleke kangakanani ukuthi abantu balapha eNingizimu Afrika baphume ngobuningi ukuze behambe beyovota. Ungenzi iphutha ke mbukeli hlanganyela nathi lapha ku-Expressions ngo-4 PM khona la ku-SABC 1. Ngaphandle kokupholisa amaseko ke mbukeli angibuyisele intambo kini e-studio. Mbukeli yena kumethuli wohlelo i-Expressions uAzaria Khoza isibikela bukhoma eseSoweto khona la esifundazweni eGauteng. Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile uchaze ingonyama yesizwe samaNdebele uMakhosokwe wesibili njengomholi wendabuko obewazisa futhi ewahlonipha amasiko nemvelaphi yesizwe sakhe. Uthi ke ingonyama uMakhosokwe wesibili obekade tshalwe izolo kushiye umlando ozoqhubeka nokuhlonishwa izizukulwane ezizayo. Izikhulu zikahulumeni abaholi bendabuko amakhosi nezinhlaka zomphakathi bebehlangene enkundleni ezemidlalo iSolomon Mahlangu kwaMhlanga eMpumalanga ukuzohlonipha ngomngcwabo okhethekile ezingeni likahulumeni ingonyama yesizwe samaNdebele uMakhosonke wesibili okhothame ngolwesibili. uMashatile wethulele isiqhoko ingonyama ngeqhaza elibambile eqhakambiseni isizwe samaNdebele. He understood that South Africa in all its diverse ethnicities is one nation.
Undunankulu waseMpumalanga naye uqhakambise igalelo lengonyama ezinhlelweni zokuthuthukisa umphakathi nesizwe samaNdebele. Uthi ingonyama uMakhosonke bengumholi obekwazi ukuhlala phansi nabantu babonisane. King Makhosonke II deeply valued leadership that including listening and learning from the people. Amazinyane engonyama uMakhosonke nawo ahloniphe uyise abonga nokwesekwa abakutholile selokhu akhothama emhlabeni. Omunye wamadodakazi ekhulumela umndeni uthe uyise wayezinikele kakhulu ekuhlonipheni nasekulondolozeni amasiko nesintu. Our father received the throne from his great predecessors, yet the kingdom he inherited was diminished, wrongfully reduced to a kingdom of Amandebele Akwamanala. With a character both gentle and resolute, his decisive leadership drove him to stand for the truth about our history, tradition, and culture as is Chaba Samandebele. Ingonyama ikhothame ngolesibili sineminyaka engama-65 ngemumva kokubusa iminyaka engama-40. Liyaqhubeka icala lokubulawa kwabantu abayi-18 elisikisike e-Eastern Cape nalapho umsala wokuqala umzokisi Ndamase efake isicelo sokufuna kuchithwe amacala abhekene nawo. Kanti ukuzwa kabanzi ngalolu daba ake sixhumane bukhoma nentatheli ye-SABC uFundiswa Mhlekude. Fundiswa, asikubingelele sikwamukele ezindabeni besacela nje usichazele ngokwenzeka enkantolo osukela namhlanje. Okuqhubeka namhlanje enkundleni kukuba umangalelwa wokuqala okwakholwa ngokuba ngungqondo ekubulaweni kwabantu abali-18 eNgobozana eNgobozana elusikisika umnumzana Mzukisi Ndamase uthi akukho nto azokuyiphendula kwelityala ngoba okokuqala ubungqina obanikwa nguLwando Abi babuphenjelelwa yintiyo ngakuye njengoko wayitshilo ukuba ngethubeni ukubungqina ukuba wayethandazela ukuba umangalelwa lo umzukisi Ndamase afele entolongweni nanjengoko wayemcaphukela enenkohlakalo futhi ngenxa yezinto awayemnyanzelisa ukuba azenze. Kwesibini uthi ngethuba kuvela into yokuba wathunywa ukuba ayothenga imipu eThekwini naseCape Town kumuntu ekuthiwa nguGodfather eThekwini, umuntu oweza namagama wabantu ekuthengwa kubo imipu ikwangu-Abi. Ngoko ke uNdamase yena akukho nto ndima wayidlalayo ekuthengweni kwalo mipu. Utsho futhi ukuba yena akho ndima ayidlalileyo nangona nje umbuso usithi wafowunela abamangalelwa aba akunye nabo etyaleni ukuba kuhambe kuyobulawa abantu baseNgobozana nakwaSinqina nakwamatu elusikisiki. Kwaphinde kwabulawa omnye umuntu kwabhaca umncedisi Gijana onguceba we-ANC. Uthi nalapho akukho ndima ayidlalayo ngoba obubungqina abuhambelani njengoko umangalelwa wesibini uAphiwe Ndende esithi babengathunywanga nguNdamase, yena umangalelwa wathunywa ngumangalelwa wesihlanu esithi kuthiwa mabayokhangela abafana baseGqubeni bababulale. Utsho ke futhi kananjalo ukuba abamangalelwa apha abathathu bathi ubungqina ababunikayo babenyanzelisiwe ukuba babenze, babebethiwe beviswa ubuhlungu. Yilonto ke ngokwesithi akho nto azoyiphendula ngoba kwa ubungqina obu banikwayo ngabamangalelwa babunika benyanzeliswa ngamapolisa bebethwa futhi beviswa ubuhlungu. Sibonga kakhulu yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude sibikela bukhoma lapha esifundazweni i-Eastern Cape. Kanti sibheka kwezemidlalo unozinto Bafana Ricardo Goss kanye-ke nomgadli wayo uThapelo Maseko bathi basakholelwa eqenjini futhi kuzolikhuthaza iqembu ukuthi njengoba selehlule emidlalweni emibili ilandelana ngemva kwesikhathi eside. Lokhu kuza-ke ngemva kokuthi-ke lakuleli eliguqe emidlalweni walo wokuvula emqhudelaneni wendebe yomhlaba. iBafana igcina ixhumene nabe indaba bakuleli kulandela ukuguqiswa kwayo Mexico ngesonto ledlule. Unozindwayo Ricardo Goss uthi umdlalo wabo neMexico sewudlulile manje sebebheke imidlalo elandelayo. We obviously disappointed with the results, but I think the performance was good like the coach said. We played a really good side, and I think now we can just learn from the previous game and just take the lessons to the next game against Czechia.
Lonozinti uthi abantu kufanele becabanga ukuthi Mexico iphambili kunela kuleli ohlwini lamaqembu aphezulu emhlabeni. Waveza nokuthi bewuvela uzobanzima umdlalo wabo neqembu elisingethe umqhudelwano. I think if we're being honest, Mexico, I think they're ranked 15 in the world, you know, and we are 60th if I'm not mistaken. It was going to be a difficult game either way. Utapelo Maseko neminyaka engama22 ubudala ophinde abe ngomunye wabayisikhombisa abazinze phesha kwelwandle. Uthi abadlali sebekhulumile ngendlela iqembu elidlale ngayo emidlalweni okuvula. It's something we spoke about, and yeah, the entirety of the team was not really happy about the result, but yeah, we oathed and we talked about it, and yeah, we want to improve. Amaqembu azodlala nebafana emidlalweni elandelayo kubalwa kuwo iCzech Republic esendaweni yama41 ohlwini lamaqembu aphezulu emhlabeni neSouth Korea esendaweni yama25. Bukele usale kahle.